Indaba za1KZNTV ufundela uphilano wakaCebekhulu nabesilo sanibonani. Nazo kwizona indaba zethu esithi ngezihamba phambili. Luzofakelwa ibuko olwasesiyathuthuka. Ingepe ngokuhamba kagesi kwelezaguga. Kanti abakatholakala Abakamasipala Bamuke nemoto. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngobomsana neindaba zomdabu kuzolonke uDkt Nkosazana Dlamini Zuma uthi bazokubake neingxoxo nomasipala womkhandlu weTheku kanjalo neminyango eyahlukene kulesifundazwe ukubheka ukuthi bazobayisa kephi abantu ababhidlikelwe ngamakhaya abo ngenxa yekhukhula ngesikhathi besalinde izindlu zabo. uDlamini Zuma usho lokhu kade ehambeleke emjondweni lasesiyathuthuka esikhawuleke eThekwini KwaZulu-Natal emva kokuthi kuweke ihlahla esikhulu sabhidliza izindlu zabantu basala bengenawo amakhaya ngenxa yemvula ebihlasele kwelikaMthaniya ngempela sonto. Emva kokuthi ithimba osukwini la izolo lihambele kuyona le ndawo okuyisiyathuthuka kwa-34 eThekwini, ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu kanye nosihlalo wekomiti lozokuhlaliswa kwabantu kanye nokuthuthukiswa kwengqalazinda uPhilani Mavundla bavuke bahambela kuyona le ndawo ukuzobheka ukuthi ngakube yini le abangayenza ukuze bezokwazi ukusiza umphakathi wakule ndawo obukeka uhlalele engozini. Umuthi uyabukisisa la engihleli khona indawo le ephakeme kodwa ukuphakama kwayo iphakanyiswe ngeingodo ngokuchaza komphakathi uveza ukuthi le ndawo indawo ehamba amanzi makunetha so kuyaphoqa ukuthi mangabe benza ifloor la engihleli khona ise-floor la iphansi lendlu ngoba benzela ukuthi ukuphakama bese bekwazi ukuthi bakhele emaphezulu phansi ukushona phansi nakhona khona ezinye izindlu nazo lezi okusola ukuthi kube nomthelela ukusuka kwamanzi nenhlabathi ukuthi zidilike but okuxakayo nokufike kwagxekwa uyena ungqongqoshe kona lokho ukuthi bonke labantu abakuyona le ndawo basengozini ngoba umhlabathi ngaso sonke isikhathi mangabe kunetha uyamuka. Umonakalo siyawubona kodwa esikusaba kakhulu ukuthi laba abasasele mawubheka izindlu zabo noma lingana kancane nje zingawa noma yinini akuyona nje indawo le kufanele ngabe kwakhe khona abantu indawo nje eyingozi kakhulu. Abahlali bakule ndawo okunye abakuvezayo ikona lokho ukuthi nokuba noma belidinga usizo kepha bayafisa ukuthi usizo bengalitholela ngakuzona lezi ndawo abasondezela kuzona kodwa ke okufike kube umbuzo ilokho ukuthi ingabe impilo zabo bayizicabangela yini ngemva kwawo lo monakalo. Umonakalo naphambilini uke wenzeka kwaphinda futhi emasontweni amabili edlule kwasha neminye yemkhukhu kuyona le ndawo. Manje ke silana no Deputy Mayor ungicelile ukuthi ngizobheka nami sizosuka la bese siye edolobheni siyozama ukubheka ukuthi awekho enamabhilidi angenamuntu angasebenziseka ukuthi abantu bakwazi ukumuvela khona kwesikhashana kusafuneka indawo okuyiyona ezokwazi ephephile abangathi mabakha kuyona sazi ukuthi baphephile abazuthi makunezikhukhula babe sengozini. Iloko nje esizokwenza sizothi ke mase siwabonile lamabhilidi siphinde sixoxisane naleyo mnyango okuyiyona ephethe lawo mabhilidi sixoxisane nayo sibone ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi abantu bathola usizo ngoba uyazibona nje lezi ndlu zilengele weni zingakolapsa noma inini. uZuma akuvezayo ukuthi izwe selizomele libhekisise kabanzi udaba lokuguquguquka kwesimo sezulu. Into besisho nje ukuthi siyabacela abantu abahlala kulezi ndawo eziyingozi lezi ezingasemfuleni nalezi esendaweni ezinjengale ukuthi bavume ukusuka uzona nalezi ezibhidlikile bangathi bazophinde bazokwakha khona futhi bavume ukuthi bayiswe kwenye indawo ephephile ngoba uma bengavumi kufuneka singabavumeli nathi ukuthi bakhe ngoba kuyingozi. Masithi basuke bazobe besukela ukuphephisa impilo zabo neza wonke nje umuntu. So siyabacela impela ukuthi
baku-understande bakuqonde lokuthi abahlukunyezwa kodwa kuzama ukuthi kusasa bangabi kule ngozi abakuyona namhlanje. Okunye akuvezile ukuthi basezoba nezingxoxo nesiphathimandla zeTheku kanye nomnyango kahulumeni ukubheka ukuthi abantu abakule ndawo bengabekwa kuphi la bezophephisa khona impilo zabo. Abantu abalana, we've got about 290 people eWolo, Greenwood Park. That's where we've kept them, and we're having to feed them and so on. But that's where they are at the moment. Until such a time that we find a suitable place for them, they're going to remain there. But we also need to do that very, very quick, which is what we're trying to do now. Kude bohosibisi eThekwini. Ukuhamba kagesi ngenxa yokongiwa kwawo inkampani ephehla amandla kagesi kulelo iEskom kushiya ikhala abadala nengwadla njengoba kuphoqa ukuthi ke isheshe zivalele endlini izaguga ke ekhala abadala eMseni eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Iphathimandla zaleli ekhaya zithi kuphoqa ukuthi abahlengazi baphenduke onogada baqaphe endaweni lapho kumnyama khona uqinisekisa ukuthi abantu abadala baphephile. Bakusho lokho ngesikhathi iziko lezindaba le1KZNTV lihambelekele ndawo namuhla njengoba ugesi uhamba amahora abalelwa kwamahlanu ngenhloso yokwehlisa isisindo njengoba kuyisikhathi sobusika. Ikhaya labadala eMseni elizinze khona eEdendeli eMgungundlovu lingezinye zezakhiwo ezishayeka kakhulu uma ke kuhamba ugesi. Njengoba inkampani ephehla ugesi uEskom isaqhubeka nokucima ugesi. Kanjalo ke nomkhandlu waseMgungundlovu nawo ukhiphe ke istatement sawo lapho ke uxwayisa ngokuthi uzocima ke ugesi ngenhloso yokwehlisa umthamo ukuze ingqalasizinda ingeke icekeleke phansi. Ugesi ke uyahamba amahora abalela kwamahlanu ngenhloso ke yokuthi ingqalasizinda ingacekeleki phansi. Lomkhandlu ukhiphe istatement washo ukuthi ke abantu abaningi bafake ugesi ngendlela engemthetho okwenza lokho ukuthi kugcina ke ususindelwa ugesi isicekeleka phansi ingqalasizinda. Sihambele leli khaya laseMseni ukuthola nje ukuthi ngabe ke iziphi izingqinamba obhekana nazo uma ugesi ungekho. Sikhulume naye ke umphathi walendawo eMseni ikhaya labadala uMetroni kanti ke wasichazela ke ubunzima ababhekana nabo. We need uhyperama so that yabona le lokhuza ende enkulu ihome kuzoba ne safety i-security mekhona ebusuku akwazi ukupatrola the whole home ukuthi abone ukuthi ogogo ba safe. Number 1. Number 2, if sekune load shedding kuba mnyama ihome and kufunakala sisebenzise ama generator and ama generator akhanya endaweni ezithile kwezinye indawo angakhaya. So ke lapho ke kufunakala kuplothwe amanesi kuthi akwazi ukuhlala nabogogo lapho bekhona. And uma kwezinye indawo kusuke ngasakhanyi inhlobonhlobo ogogo basuke bengasenayo isafety ngokuthi sekumnyama. Kanti ke uyachaza ukuthi zikhona izinto abangathanda ukuthi baxhaswe ngazo njengoba beyinhlangano engenzi inzuzo. Uma ngabe kukhona umhlamba abanye abazika abantu abadala ukuthi they like tea at any time, so they cannot have tea at any time because ugesi awukho. Kufunakala balinde a certain time kuze balithole lelo tea. And uma ngase ke truly speaking ngingacela nje ukuthi uma singathola lama globes akhanyayo even ugesi ungasekho, that will be wonderful. Sikhulumeke nabo abanye ke abahlali bakhona la eMseni ukuzwa nje ukuthi ngabe ke lesi sikhathi sokucinyela ugesi ekubeni ke nobusika sebungenile kubaphatha kanjani. uMakhazampe bengcono kunyaka odlule kade sina ne fan nelokuzana ne heater kade sina ne heater nakuthiwa yafake kulona sina ayayiququdela nje amagazi.
sizwa ukuthi ke ubani lo siholelayo usasa wasinika inkunzi malanga zengu masungene phasi kwazi awukhumbuli nomlilo usuku usuhleli eziko kwenu kakhulukazi thina njengoba ngiyikhoshela nje uma kuthiwa uhambile ugesi mase kuhlwa ehlwile mbijana kungafika isikhathi sokulala sisuke ngizenzela umsebenzi wezandla mina sinalo mama lo senza umsebenzi wezandla so uma usuhambile ugesi ke sesidinga ukuthi silale ngaleso sikhathi sekusenze njani phela Sitholile ke mbukeli ukuthi ke leli khaya ke lidala kanti ke iziphathimandla zakhona zinesifiso zokuthi ke ngelinye ilanga lithuthukiswe libe likhulu likwazi ukuthi ke lamkele abantu abaningi njengoba sazi ukuthi ke abantu abadala basengcupheni yokuthi ke bangaphathwa kahle emakhaya njengoba sibona ukuthi ke izinamba zabanye abahlukumezekayo zilokhu zikhula njalo Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Lo ukhulumela nomasipala weTheku umsa wakhe Mayisela uthi bakhathazekile ngokungatholakala kwabasebenzi balomasipala ababili kulandela ukutholakala kwemoto abebade behamba ngayo yakumasipala weTheku intanta ke Mfuleni uMdloti endaweni yasogunjini nokusola ukuthi ke imuke ngomgqibelo. Lokhu kuza ngemuva kokuhlasela kwezikhukhula ezihlasele kwesifundazwe ngempela sonto. Ibloho elihlanganisa indawo yaseNdwedwe kanye neVerolem seliphinde lahlalisa libhojoza umphakathi wakule ndawo. Kulokhu izikhukhula ziphinde zadala umonakalo omkhulu njengoba ligugulekile nokuholele ekumukeni kwemoto kamasipala iTheku. Okhulumela lo masipala ukuqinisekisile ukuthi ke bakhona abasebenzi abangaphansi kwawo abasanyamalele njengoba ke kutholakala imoto yodwa ibhajwe emfuleni. Yes, kukhona abasebenzi bethu abangatholakala. Apparently ngathi babe nohambo thizeni engathi kuyasolakala ukuthi ngenze ukuthi bakhukhuleke. Le moto lesingayiconfirma ukuthi imoto yethu kodwa ke iqiniso ukuthi ngempela bakhona abasebenzi abanjalo abangakatholakala njengamanje ukushuthi ke ngesilungu they are missing. Sekungokwesithathu ukuba umphakathi wasendaweni yaseNdwedwe nasosinisweni uyithole ungonde ngasithebeni ngenxa ke yokuguguleka kwaleli bloho. Ngemuva kwezikhukhula zangenyanga eyedlule umphakathi uzamile ukuyivalela njengoba ke seliphinde laguguleka kwezangempela sonto kanti ke kaweneme ngokubanjiswa udonga undunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala kanye ke nongqongqoshe womnyango wezokuthutha esifundazweni abafika qathatha ukuzoyibonela umonakalo ke ngasekupheleni konyaka owedlule. Ibridge la P713 ohlanganisa uSindi ohlanganisa iVerolem neNdwedwe. Lihambile le bridge kwafanele likhandwe ngoDisemba la ngakhandeka. Obaba uZikalala bafika la baze baphinda bayihambela nje basithembisa u3 months kodwa akaze kwenzeke lutho njengamanje kunemoto ke ephakathi lapha emanzini ikude akufikeki kuyona inabantu phakathi abafika mhlambe kuyona into ababeyilindileke leyo ngoba kade lento yayikhulunywa yaleli bridge hayi nathi asisazi kufanele senze njani. Eqhuba umkhankaso wokuhlola umonakalo undunankulu izolo uvumile ukuthi ke bayibophezela ukulisukumela ngokusheshsha udaba lwaleli bloho kepha ke babhekene nengqinamba kwazise usonkontileka ubahambise enkantolo. Indeed, we committed that there will be two phases. Phase 1 will be to construct a small bridge to allow people to go. And then phase 2 is to build that bridge that is big. Unfortunately, when phase 1 was to start, in terms of tender process, someone took the matter to court. Hence, it could not start, but they are finalizing it. So the first phase that will be to build that small temporary bridge is expected to start soon, in a month or so. Thereafter, the construction of the main bridge will start. Kuyaqhubeka ukuthungathwa kwabalahlekile. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya.
Asiphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. Luzofakelwa izibuko olwase siyathuthuka. Ingephe ngokuhamba kagesi kwelezaguga. Kanti abakatholakala Abakamasipala Bamuke nemoto. Ngqongqoshe uMnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu useqinisekisile ukuthi bazosakha kabusha isikole samabanga aphansi inyamazane endaweni yaseDukuduku esemtubatuba enyakatho yaKwaZulu-Natal. Khuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uMshengu uveza ukuthi ke sizoqala ukwakhiwa ngenyanga kaMfumfu kulonyaka lesi sikole kwazise bese sibeka ke engcupheni impilo yabantwana kanjalo nothisha. Emva kokuvela kwalesi sikole samabanga aphansi inyamazane esemtubatuba eDukuduku ezikundleni zokuxhumana nakwimithombo yabezindaba, uNgqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu uhambele lesi sikole ukuzobona isimo kanti akagcinanga lapho njengoba ephinde wamemezela ukuthi sizokwakhiwa kabusha lesi sikole ngenyanga kaMfumfu kulonyaka. Besilapha namhlanje kahlehle ukuzozibonela isikole ngendlela esiyona, but also ukuzoqinisekisa ukuthi indlela isikole esiyona zikhona inyathelo esizithathayo ukuthi sisilungise, ngoba isikole lesi kahlehle ungafanele ngabe sekukhona abantwana nothisha ngaphakathi kahlehle impilo zabo sengozini uma ngabe ubheka lesikole. Kungakho ke ngathi mangithola umyalezo ku district mayor uMagezana engibikela ngalolu daba lwesikole, ngathi into yokuqala ukufuna siyenze ukuthi siphuthumise lezindlu ezingamahamba nendlwana oyibonayo ngapha ukuze abantwana bakhishwe emaklasini bezofakwa kulezindlu bebeqhubeka nokufunda nokufundisa, while thina sisafuna imali ngaphakathi eminyangweni ukuthi sizolungisa isikole. Sesikwazile ukuthi sikwenze lokho namhlanje ke besizo-announce ukuthi ngo-October nje kulonyaka sobe siqala ukwakhiwa isikole esisha. So sidemolisha sonke lesikole sikuthi lesite esikuyona siba sakhe isikhona isikole esisha, isikole sobe sezingeni eliphezulu. Lesi sikole sibonakala sesisidala bese sibeka engcupheni impilo yabantwana kanye nothisha njengoba besingawa noma yinini. uMshengu unxusa ukuba kungaphazanyiswa osonkontileka bazobe bezokwakha lesi sikole. Esifisa ukusho ukuthi angabi khona kusomabhizinisi ozothi yena mayengatholanga kube kukhona kodwa abanye batholile endaweni bese ke ezokwenza ukuthi kuvaleke uqhubeka kwakhiwa kwesikole. Lokho ke lokho esingeke sikuvume ukuyokwenza ukuthi singenelele nengengalo yomthetho ukuze sivikele ukuthi iproject iqhubeke, ngoba okubalekile kuthina ukuthi ikusasa labantwana silivikele. Uma ngabe kuzomiswa iproject ngoba kukhona usomabhizinisi okhalayo yena kusho ukuthi lo akanandaba nekusasa labantwana, akanandaba nekusasa lesizwe, akufunayo nje ukuthi kube khona imali yena ayitholayo. So osomabhizinisi basendaweni bazokwazi ukuthola amathuba, abantu nje abangabona nosomabhizinisi bazokwazi ukuthi bathola amathuba okuzosebenza makwakhiwe isikole. Kepha asifisi ukuthi sibuye sesizothiwa sizodila nesimo la sekuthiwa kunivaliwe isite ngoba kukhona osomabhizinisi abakhalayo. Lokhu kushayelwe ihlombe abaningi abebeyingxenye yokuhambela kwaNgqongqoshe kulesi sikole. Ezidabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emtubatuba. Udinwe wagana unwabo wavala umgwaqo R102 obhekeke eGingindlovu umphakathi waseOphindweni ngaphansi kwesizwe senkosi uNzuza enyakatho KwaZulu-Natal ke kulandela ukuthi uMnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ubuthembisa ukuthi namhlanje uzodlulisela ngokusemthethweni isitifiketi senkosi, kodwa ke wangafika. Umdidiyeli webutho lesizwe sakaNzuza uMthuliseni Nkwanyana ekhuluma nabezindaba ukuthi lokhu okwenziwa uMnyango ubukela phansi nje inkosi yesizwe sakaNzuza, kanti lo mphakathi usabese ngokuthi uzoqhubeka uvala umgwaqo kuze kube ukuthi ke inkosi inikezwa isitifiketi sayo. Kuphinde esifanayo namhlanje umphakathi waseOphindweni esizweni senkosi uNzuza uvala kumgwaqo R102 obheke eGingindlovu. Lo mphakathi osukwini lanamhlanje ubulindele kuMnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ukuba kuzodlulisela ngokusemthethweni isitifiketi senkosi, nabathi ke unyaka wesibili lo inkosi yabekwa kodwa kuMnyango uhudula izinyawo ukulungisa izinto zenkosi. Namhlanje thina besilindele isitifiketi kulindele ukuthi ngesonto elidlule ngolesithathu umphakathi ubuphumela emgwaqeni. Basebethi abakwaCopter bazobuya namhlanje nesitifiketi senkosi, thina besihlangabeze sona nje basila. Ekungasithokozisa kuma ngabe bengasibuyisela manje, ngoba uma singakafika ngibona ukuthi khona okunye kuzobe kusenzeka manje. Sesilinde kwanela leminyaka sesiyilindele seminingi, ngoba umndeni inkosi lokho wayikhomba ngomhla ka 27 kuDisemba 2020
kodwa namanje kusabambezelekile. Esibuka ukuthi ke kukhona umkhonyovo khona singazi ukuthi ke ngempela umnyango uqonde kwenzani ngempela. Ngesonto ledlule lo mphakathi wabhikisha wavala umgwaqo ufuna ke umnyango ukubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu-Natal uletheke izimfanelo nowabeke usubathembisa ukuthi ke nakanjani namhlanje uzofika ulethe isitifiketi kodwa ke ugcineke ungafikanga lo mphakathi ke ube usudinwa wagwana unqwabo base besabisa ngokuthi ke bazovala umgwaqo anduba ke ukulalelwa izimfuno zabo njengesizwe. Mfulisoma la emgwaqeni siyesibuya isitifiketi senkosi. Basuka emgwaqeni uma besingakafika isitifiketi senkosi. So lokhu uvalile nje umgwaqo njalo koze kufika isitifiketi senkosi. Masingakafika isitifiketi senkosi asisuke emgwaqeni. Akaze silale namhlanje. Lokhu sikhempe kuswele izolo. Sisilinde isitifiketi senkosi. Nasebusuku sobe sila. Ngokuphazamiseka thina ngoba sithenjisiwe. Sesilindele umuntu lo obesithembisile akeze. Ngoba sesithembisile namhlanje. Uzosinika isitifiketi siphasile isitifiketi basinika isitifiketi siyasuka emgwaqeni. Lezi izindaba z1KZNTV mina nginguSamkeliswe Nqulunga mbika ngisophindweni. Uhlalelo ovalweni umphakathi waseSweetwater.Mkhulu maphakathi nelekaMthaniya kulandela ukwanda kwegameko ezahlukene ezobugebengu. Lo mphakathi ukhala ngohlobo lwemoto yephole edlangile kule ndawo kanti kamuva nje kugasela abantu abangaziwa kwesinye isitolo esikhona endaweni bafika bavulela ngenhlamvu kwalemala abathengi. Uhlezi libhojozi umphakathi waseSweetwater.Mkhulu njengoba kubatshazwa izinga eliphezulu lobugebengu. Umphakathi waseSweetwater into okhala ngayo ukuthi ingane ziyaphuma zize etolo zifike zibanjwe amafoni zikhonjwe kufana nomfowethu olimele ezothenga isinkwa ephuma ekhaya elikhulu ezothenga isinkwa eya endlini walimala lesitolo ngoba lokho usesibhedlela namanje waphinda wadubuleka iPakistan lalikhona esitolo nalo alikho lisesibhedlela. Njengomphakathi waseSweetwater siphatheka kabi phela into eyenzakalayo obugebengu isiyandile kakhulu. Amanye amalungu omphakathi athe khona izimoto okukhalwa ngazo. Uningi ubugebengu batabami. Asisala nje kahle thina sizalukwazi. Kwakuyadlwengulwa kuyabulawa. Nanti nepholo esingalazi ukuthi iqhamukapi. Hayi bazitara masikuthola ukuphumula. Asisala nje kahle nezingane sayitshena ukuthi azimuthi uhambe ebusuku azifuni ukuzwa. Kwananti ipholo liyabula liyadubula. Ngiyafisa ukuthi ngathi ngibatholakala labantu abagange kangaka. Sikwazi ukulala. Sizalukwazi. Lezi izinto okhala ngazo kakhulu. Ke kwakhala nje kwathiwa naku la yewabasebengene baba inkunzi badubula nabantu khona lapho. Wathi usezwe lokho kwakhala kancamalala, kukhalwa semonto yabona. Futhi nje imoto ebhilite yonke indawo. Nako umabana abanye babanjwe inkunzi kuthiwa khona intombazana ziyadlengulwa khona lapho komabana. Izo lezo mona. Sunje imoto ebhiza kakhulu lezi. Ikhansela lithe bazwile umphakathi ubabaza izinga lobugebengu. Lobugebengu uthi usathi ubheke lokho namhlanje ubalelwa ipholo kusasa ubalelwa iAvante ikhumbi kuningi. Kona siaweke ke samalungu omphakathi kanye nami ukhansela nepolice station siphethe la iplaces le siawe ngalobugebengu ngokuthi manje abunqande kalula ngoba labantu bayashintsha bahamba ngazo zonke inhlobo zemoto. Amaphoyisa asanda kuthola imoto yohlobo leAvanta khona eSweetwater eyidunwe elokishini laseMbali. Umshayeli waphonswa emathuneni eAzalia khona eMgungundlovu. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. Luzofakelwa ibuko olwase siyathuthuka. Ingepe ngokuhamba kagesi kwelezaguga. Kanti abakatholakala Abakamasipala Bamuke nemoto. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R15.72 kwidola laseMelika bengu R19.66 kupondo yaseBrithani bengu R16.85 kwi-euro yase-Europe intengo yegolide yona $1,855.74 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu $113.42 umphongolo.
Ake sibheke enkosini ezemidlalo. Iqembu lezikaMagebhula e-Orlando Pirates lisethubeni lokuthi lingaqeda kwiligi ye-DStv Premiership lihlezi ke endaweni yesibili kuhlelo lokuqeliswa kwamaqembu kule ligi nokuzokwenza ke libuyele ngokusheshsha kwimidlalo yamaqembu ebhola asezwenikazi lase-Afrika. Iqembu lezimnyama lisalelwe imidlalo kemithathu yeligi ngaphambi kokuba ke kusongwa ke le season elingakwazanga ukuyidlala ngenxa yemidlalo ebelimatasatasa nayo yase-Afrika njengoba lilakhishwa kwamanqamu i-RSB Berkane kowe-CAF Confederation Cup ngolwesihlanu olwedlule sekukhahlelwa amapenalty. Kule midlalo yeligi kubalwa ke lizodlala neMaritzburg United, Royal AM ezikaMamkhize kanjalo neSuperSport United. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela ziyaguqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo inkosi inibusise.